Lentswe la Modimo le a dira, le a sebetsa. It is alive, acting and sharper than any double-edged sword, penetrating even dividing soul, spirit, joint and marrow. There is no weapon formed against me and shall prosper in the name of Jesus. I love you, God. I love you so much. Thank you. Thank you, Lerato. Ngabona izinhlupheko zenkosi uJesu. Kungeke kuphele kimi ukuthanda wena Hawu bazalwane. Okay. Ukawabona uhlale kuneculo leli ngiyosukuma ngalo. Hallelujah. Please post a declaration for us as we stand up. Hallelujah. Are the declarations blessing you? Are the declarations blessing you? Are you sharing them with others? Bazalwane, we are going to declare. Tshela osecela ukuthi siya-declare. Hallelujah. Hallelujah. Right, here we go. I declare that I will ask God for big things in my life. I will pray bold prayers We pray bold prayers and expect big and expect big and believe big. and believe big. I will ask God to bring those I will ask God to bring those hidden dreams hidden dreams that are deep in my heart. that are deep in my heart. If certain promises If certain promises don't look like they will happen, don't look like they will happen, I will not be intimidated I will not be intimidated and give up. and give up. I will pray with boldness, I will pray with boldness, expecting God to show Himself strong, expecting God to show Himself strong, knowing that nothing, knowing that nothing, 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 nothing nothing is too difficult for Him. is too difficult. This is my declaration. Hallelujah. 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 Jesus. Woo! Jesus. Nothing. Nothing is too difficult for Him. Difficult for Him. No weapon No weapon formed against me formed against will prosper. will prosper. And every tongue that rises against me shall be cut off. And this is my declaration. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nisase right bazalwane? Somebody say wow. What a testimony. Thank you, Lerato. Uyisile kahle lento. Uyitsitsile. Well done. Amen. We can be seated. Pastor Jay, can you believe the verses I was going to preach about today? Angisayishumayela. Okay? Sifake laphiyana, it's First Job. 15, 16, 17 and 19. First Job, Job chapter 1, verse 15, verse 16, verse 17 and verse 19. Just negama eliyi-one engilokhu ngililande. Kune just a sentence engilokhu ngiyilandelela. Sanibonani ngegama lenkosi. Hallelujah, amen. Igama lenkosi. Merry Christmas. Nidle nimdle kahle. Hallelujah. Shem umkami umdle ngeflu. Pholile kupha mina ngipholile. Gama lenkosi. Bazalwane sambonga kakhulu uNkulunkulu, we drove very well. Mina I told you ukuthi my holiday, I love driving. Especially nangadriveli ukuya elom. Nangadrive ukuya ngajahanga ukuthi mhlambe ngiya emeetingini or anything, just driving leisurely. And le khehla lami le Amarok lingiphethe kahle. We drove 2600 and something Ks. Just sisuke la, drove past Pietermaritzburg, Durban, ngathatha indlela ekudala ngihalela ukuyidrive, N2 odlula eMzinto, eMgababa. If I'm speaking about this legazi lamanje, I'll understand ukuthi ngikhuluma ngani, mara igazi lakudala liyakhumbula. But it's just that we love driving until we were in Port Edward, sabreaka, saqeda sathi Eastern Cape. It was so nice. Ngihamba nomuntu wami, siyaxoxa, and this time bengaspeed, so azange ngithethise or khona lokho engithethisa for ukuspeed, azange. Yeah, driver kahle. It was so nice. We decided ukuthi asiphume endleleni. Bekumele sihambe nge-N2 in Eastern Cape. Sathi no, asifohle ilalini, sathi Flagstaff, Lusikisiki, sovelele Port St John. Beautiful places, beautiful places. Muhle umhlaba kaJehova. Just driving slowly, going nowhere slowly. It was so nice and uNkulunkulu emuhle until safike East London. Spend some time, abazalwane bethu abanye basijoyina ke East London, and then we drove back on Saturday, on Friday back, sayalala eBloemfontein. Sizolo savukela la and we're back and we're fresh. Nangabe usathane bekacanga ukuthi uqedile ngathi, sesiready, fresh. Amen. I want to take this time, bazalwane. Okay, greetings to everybody abasivakashele. Thank you, thank you so so much. We always love visitors and we get visitors at this time of the year, so ke thank you so much. Ivesi, mamu, ngicela usifakele lokuqala, baba. It's Job chapter 1 verse 15. Just ngifuna the last sentence. Ithini I last sentence? And somebody read, And I alone have escaped to tell you. Uthi yimi kuphela osindile ukuze ngizonitshela le ndaba. Verse 16 uthini futhi? In the first part ithini? While he was still speaking, asabatshela ukuthi kusele mina. Somebody bekoseceleni ithi kusele mina 2025 ukuthi ngizonitshela le ndaba. Amen. Yabona umshobani njengoba bekame la 2025 ukuthi azositshela le ndaba. And thank you, Mshobani. Nobody could have spoken it better than you. Amen. Thank you, Matonsi. Nobody could have spoken it the way you spoke it. Aus Miriam, thank you so much. Nobody could have spoken. Mina bengazi ukuthi udrive uzuyofika eMidrand. Mshayeleni izandla futhi. To all the women drivers. Nolthando, I was always hungry for the powerful testimony you shared for me. I still want you to go and sit down. But up lama leader we youth. Senaye enye candidate ekumele izokhuluma nani. Ngiyabonga ukuthi nina senikhulile. I hope aniyenzi le nto le, but I still need to meet with you because I've never met this leadership. I don't know whether you know my heart. You must sit down and we talk. So ke you must make time before January athi ukusukuma, because I want us to talk. You must know the heart of the Father. So you must nimenzele naye. I like what you are doing le ukuthi you get people to come and talk to you, and I like the choice of speakers you make, and that's very, very good. Kumele sidlule isikhathi lesokuthi abantu bophikisana, thola i-youth ihleli 2 hours yonke baphikisana ngento engeke ibafake ezulwini, engeke ibakhiphe ezulwini, ayakhi next. If you bring these people who tell you ukuthi sidlulephi. That's why I was glad nake naxoxa, nabiza umama uSambo, nake nabiza umama uMotha. Actually, that surprised me more, and thank you. That, you know what, ngesiZulu bathi indlela ibuzwa. Yeah, so thank you so much. Sengimkhulumela noLuthando naye nimbize. Okay, so thank you, thank you so much, and thank you, Mamu Kelina. You talk from a deep pain, and it's that pain which can only be healed by God. Nina bakithi, ungahlala phambi kwe-counselor, it might not reach where God can reach. Hallelujah. So ke thank you for sharing that. Actually, I'm sitting here, ngibona uMama Ndlovu uyakhala. Yeah, I saw that and I was asking myself questions. Bra Steve, yabo, sometimes na umfundisi or umama umfundisi bacanga ukuthi uyi-superstar. They do ngimela ngubaba. I'm a brother, and sometimes abazalwane, they think you don't have a right to say certain things ezikwenza sometimes ungakhoni ukuthandaza. Nami bengamala nginixoxela ukuthi I once sat with my child kusebusuku from 9 until 12, aphethe umntwana ngapha, khala umntwana ngapha, khala yena, abuza just only one question: "Where did I go wrong?" And mina ngi-strict, bazalwane, and uNkulunkulu uyakhona ukuthi angivezele izinto, mara la zange angivezele. Next, yakhumbula uAbraham kulo Elijah athi kuGehazi, nange lo mama, ngiyacabanga ukuthi kunenkinga, mara uNkulunkulu akakangikhontsheli ukuthi yini, hamba umbuza. Nami uNkulunkulu azange angiveza, but Bra Steve, 3 hours umntwana akhala nomntana akhe akhala, nami ngihleli la, mina ngikhala ngaphakathi, and it's Thursday and Sunday you must come and preach, and you must preach life. That's the pain we go through, bana mabazalwane, and as much as we go through all that pain, uNkulunkulu uyasilwela. I'm glad ukuthi kuko konke benikusho, you spoke about, you saw God in that. That is the purpose of this church, ukuthi la kubheda khona asimbaleki uNkulunkulu, sibalekela kuye. When it is so bad, where the next question the enemy ayilethayo is, I would rather I will, the next question ayilethayo uSatan athi, "Uphi uNkulunkulu nakuso? Uphi uNkulunkulu naku?" But as much as ayiletha, I'm sure ukuthi kini nonke, Noluthando, nokhuluma ngokuthi ngikhumbuza omunye umfundisi axoxa kuthi kwafika omunye umfundisi kuye, mama uMthimunye, uthi kuye, "Ngizokubona God, an angel came and told me that I must divorce my wife." Uthi, "Aw," lo xoxa uthi, "Aw, so?" Uthi, "No, bengithi," uthi, "Manje ungitshelelani musingelo sikutshelile?" Uthi, "Yeah, no, bengithi angikutshele. Do you believe?" Uthi, "Yeah, no, I believe it's an angel ekutshelile, but it's the angel from the devil." uNkulunkulu singamfaki lokuthi it's a spiritual thing. Yeah, it's a spiritual thing. That's why iBhayibheli yahlolana umoya. And I don't know whether I should say this. Funny enough, this year, bomama, sibakhulekeleni abafana bethu. Amen. Asisho ukuthi nabo abangene engozini or sikhulekeleni amantombazana wethu. I don't know ubani kumele, but sibakhulekeleni abantwana bethu. I dealt with four serious cases, and two of them alethwa abafundisi abaseduze nami from their churches, of boys abakholwayo or bathi bayakholwa, babathatha abantwana babantu. Elinye lakhona angacedi ukukhuluma ngalo. Bengiziye bengisambona untombazana lapha emngcwabeni kamfundisi kababa Magagula. You see them with the pain, athi, "Mfundisi, angazi where did I go wrong. Ngizamile ukwenza kahle konke. Kumoshakale nini mayikent? Azange ubona amasayini na?" Asikholweni kahle, bafana bakithi. Amen. And bobhuti abadala, nibafundisi labafana bangene ekukholweni. BK, ubhuti omdala walawo wena, you enhle kose uthola i-degree, doctorate yokuba ubhuti omdala wala, ngoba bowuza nobhuti wakho, umfana kini omncane, umpepile, uza naye la enkonzweni. You became a young man, you became a, you, be, you went through everything and boyi-soccer star, konke lokho azange ukubalekele. Wamkhonza uNkulunkulu ngokuphelele until wangena emshadweni. Asisho ukuthi sathana kalo. Mina ngicanga ukuthi kokosa ithi bathi singa-ede eBhayibhelini, ne? Uma iBhayibheli ithi abomama abadala bafundisa abomakoti abasha ukuphatha kahle imizi yabo, mina ngithi bobaba Maseko nabo, thank you Xolani, we've heard a good testimony about you. Sifundise labafana abafike ekukholweni ukuthi ukukholwa bangakubambi isigovu, bakholwe serious, bangagxamalazi okwejongosi. Niyakwazi ukugxamalaza, elinye inyawo lingapha, elinye inyawo lingapha, xamalazile. Bangene deep, mashobane, ekukholweni. Once bangena deep, kunezinto ekumele singazigwebi, net ngenxa yokukholwa, net ngenxa yokukholwa. Vane sihlekane sometimes singabafundisi. Mina, because I raise this, ngithi at this age yokukholwa bengalindelanga ukuthi sayogweba izinto eziso. Then kuyele verse ethi ngabe inkosi ukholo yokuthola kukhona. So thank you so much for sharing, bazalwana. Bantu abami, lento esiyiphethe, it's genuine, iyabasebenzela abayikholwayo, iyabasebenzela, promise you. All right, so much for that. Ah, ngithe ngisayishumayela, ne? We read, I think it's four of those verses. Zonke zigcina ngokuthi kusele mina ukuze ngizoxoxa indaba. Baningi abangasukumanga, kodwa ngiyazi ukuthi kunendaba abangayixoxa. I just want to say to you, 2025 singcwabe abantu. Abanye, they were more healthier than you. Abanye, they were more prosperous than you. Abanye bebangasondezwa nasemngcwabeni, but sibangcwabile. The question is, usele kanjani? Yazi usele kanjani? Kusele wena, because you've got a story to tell. Cela utshele oseceleni ukuthi you've got a story to tell. Amen. You've got a story. Lama-scars ala kuwe ma-epaulets. Lama-scars akuwe yini? Ama-epaulets yilama njengabo uyuphi lo baba lo waseKurhuleni abathi bamenza ukhomishina angafanelanga waze wafaka nelona lebheji yakhona, wayifaka chrome, wayibhekisa emuva, uzibona ukuthi lo muntu ayikamfanele lento. Lama scars odlule kiwo, emotional scars, physical scars, mental scars, lobuhlungu odlule kibo, ama epaulets, and it's a story you are here to tell. Amen. It's a story you are here to tell. Uthi lo bonke babala izinto ezinzima, athi abantwana bakhe bebahleli ngaphansi kwendlu, yawa yabulala wonke umuntu. Abelusi bebabhizi laphiyana, kwafika labya babulala wonke umeluso lapha, bathatha zonke inkomo, kusele mina ukuthi ngizokutshela indaba. And bazalwane, you know what you must understand about this, ukuthi the purpose kaNkuluNkulu yokukusindisa nokuphumelelisa is bigger than you. Uke ubone sometimes uthi ubheke enye ifamily, uyibone ngathi phila kamnandi, konke ku right, kamba kahle, uze uyihalele. Bengasinjalo right through. UNkulunkulu wavusa umuntu oyi-one. Somebody say, "Umuntu oyi-one." UNkulunkulu wavusa umuntu oyi-one. Net lowo muntu oyi-one wayishintsha yonke environment. Nina bakithi, umuntu oyi-one, uNkulunkulu angavusa wena in the family, uqale i-prayer group yama-WhatsApp, nasekuhlanganwa emhlanganweni wamafamily akusagwetshwana njengakudala, kuhlanganwa kuqala ekuthandazwa, kukhulunywa izinto ezinempilo. Uma bahlukana bagijimisana ngemmese, kuhlukanwa ngomthandazo, because God raised one person and you are that one person. Cela utshele oseceleni ukuthi you are that one person and uselele lokho. Haleluya. Yekele kulokhu balabala ukuthi mara indaba kungafanga mina. We are here to tell a story and your story is his story. Nina bakithi, your story is his story. Wena nangabe usengakayiboni ipurpose yokuthi kusele mina, you need to go back to God and ask ukuthi uNkulunkulu ungiphunyukiseleni. Haleluya. Bazalwane, yazi izinto uNkulunkulu avume abantu ukuthi badlule kizo, kanti the purpose is bigger. Wena wayibheka le purpose for now. uNkulunkulu uyazi ukuthi lo mntwana the way bekawusizo kangakanani. uNkulunkulu uyazi ukuthi lo mntwana beka senhlizweni yemi kangakanani, but imagine unguJacob, abafana bakho bazokutshela ukuthi nali ibhantshi lomntwana wakho omthandayo, and uyalibona vele ligcwele igazi, bathi ngathi udliwe isilwane esigangeni. Imagine ukuthi uJacob leso sikhathi bekafila kanjani, akazi ukuthi bamthengisile. Mara the bigger plan bewukuthi bona laba bamthengisile, one day boyolamulelwa uye. Your purpose is bigger. Your purpose is so big. Phila kahle in front of that family, phila kahle phambi kwalo baba wakho ongakholwa, phila kahle phakathi kwalabantwana bakho abangafuni ukukholwa, phila kahle phakathi kwale family engakufuni ukukholwa. Kumele ukukholwa ngoba kusele wena. Ukuthi uzobaxoxela indaba. There is a lady, youth, ngizoninika igama lakhe. Mina I call her the runner. She's one of the ladies, ungomunye wabomakhelwane bethu. That lady told us a story. Sinomama uNdlovu sahlala sikhamisile. Ngiyakhulekela, mama Ndlovu, ukuthi isifiso sakho senzeke ngalo mama, ngalo sisi. She baphila kahle nje, they've built a very big house. She's very young. She shares a story. Uthi, "Baba umfundisi, the way umama wami ayedakwa ngayo, the way family yasekhaya beyihlangahlangene ngayo," uthi, "sinomngani wami, nasiya esecondary sathina sidiniwe siyoba abazalwane." Bathi sidiniwe soba yini? Uthi sasindiswa, mfundisi. Uthi sayiphila lempilo. Uthi abangani bethu bathola abantwana left and right. Sayiphila lempilo. Uthi basihleka, baba umfundisi. She's telling me that story. Uthi basihleka, benza konke. Uthi sayiphila lempilo. Uthi ngaze ngangena emshadweni and uNkulunkulu wangipha ubaba right. She's now the light in her family. Kusho ukuthi yonke into yakhe ngalendlela ayibeka ngayo, bekumele ngabe una 3 abantwana abanabo abanjani, bekumele angamqedi ustandard 10, umatric. When she painted her picture, anathi, "Mfundisi, yazi besihlala lapha ngasebonga insimbi lapha endlini zaseClean Koppies." Athi besihlala lapha. Angifuni ukukhuluma okuningi, ngizaze nibambe ukuthi ngikhuluma ngobani, mara akekho la. I was even talking about her when ukuthi I want her to come and talk to our young people. Bazalwane, liyabasebenzela abalikholwayo. 2026 lisazokusebenzela. Ungeze uzothandaza uyi-one la, mfana kithi. Liyokusebenzela. BK, you must be ready to come and close. Liyabasebenzela abalikholwayo. Abangani benu nibabona badlala ngokukholwa, bathi basindisiwe, bajola left and right. Ntombazana yami, umuntu angaba khona umfana okushelayo la athi ufuna ukujola nawe, le mbhedo wenu wokuthi niyadeyithana, come and tell me. Nokubetha ngiyabetha noma sengimdala, so nokushaya ngiyashaya. Thina bobhuti thina nasikhula ngesikhathi sethu, nasikhula bekunabo babo basabayo enkonzweni. Sasisaba umkhulu ubuhali, athi, "Yebhuti, woza la, woza la bhuti." Uthi, "Nkosi yami, sowuboneni lo mkhulu?" And uyathusa, athi, "Yebhuti, usamthanza mara Jesu usabusa la ku." Ngithi, "Umkhulu, uboneni?" That's how we sakhula ekukholweni. Akukho ukutefa, nani nani. Uma akusukele bekunabomama, "Mfana wami, angikuzwa kahle." Abomama ukuhlasa, "Mfana wami, kwenze njani? Usese right kuNkulunkulu?" Konje legazi lamanje washo njalo, bazothini? Yamjaja. Ithi iBhayibheli ukujaja kumele kuqale endlini kaNkulunkulu. Niyalazi lelo verse, judgment must start in, kumele bakujaje la khona uzoba right. This is the gospel that will take a 17-year-old boy who's now a 66-year-old old man. That's what he is. That's what I am. It's the same gospel abasinikeza lona. And bebangasincengi. Bangakuncengi nasekhaya. Hayi ukuthi ekhaya bayakholwa bonke. Kodwa bathi ngizobathi niyazile esontweni lenu, wadla wena, kwenze njani? Bezwe ukuthi siyazila kuphi? Wena wadla, kwenze njani? Hayi, abazali bamanje bathi bayakholwa mara banesisono. Uyakholwa mara ubhizi unesisono. And it will come back and bite you. Asineswa isono. If abazali bethu bangakholwa bebathi kwenze njani uyadla musisithe bathe sizulu bathe niyazila wena wadumela umratha kwenze njani. That build us in faith. Bafana bami, want you to be so much built in faith. Siyazi amanye wala mantombazane ayanishela. Ngahlala nosibuba mshela phambi kwami ngingaboni the way and uNkulunkulu amuhle. USibu, that's why we must pray for our young men. USibu wangikhomba wathi, "Tayi mama, ribonile ukuthi kwenzekeni lapha." Ngithi em uthi njengoba wena uze wathi indaba wena bangakuniki lamalo uthi kimi eh wena uthi mama uboni lamadefu uthi kimi uSibu bheka le ntombazane enginikeni nangithi inamba yayo negama layo namba yefoni babashela labafana. That's why ungabi ivangeli okumele ulithole akumele ube umteketeka nomfana intombazane yasefikela nasomile usovusa nendende. You must know where you're standing ekukholweni. You must know ukuthi umephi ekukholweni. That's the gospel esalithola. Ngangabi nenhlanhla or ngaba nenhlanhla or ngangabi nenhlanhla umngani wami ngokuvuswa kaMthweni izihlobo zikaBra Ike, Bra Ike wathola ukuthi nami ngisindisiwe nase ngihlale eHintsa ngila ngithola ngithi yona msani ikomo ujame ekhoneni and bengimile ngilindele uvuso omunye wathi ikomo ujame bebashaya nokushaya ikomo ujame ekhoneni ngabona ukuthi la ngeze ngathi bathi uBra Ike beka uyadabula nangempama vele ngathi hayi no bengilinde uvuso siya esikolweni in people will take care of you. Let's take care of each other for ukukholwa. Young people are killing themselves. They don't have to, only because abakubambanga kahle ukholo. Ivangeli liyalondana oza BK ivangeli liyalondana. This gospel esinika lona 2025 on the last Sunday, I want you to say these words. Say, "2025, last Sunday of the year. I'm, oh, the only one left. Kusele mina ukuze ngizoxoxa le ndaba." Hallelujah. Amen. 2026 ungena ku 2026, you've got a story to tell. 2026, you've got a testimony to give ukuthi uSathane bekathi uyangigila and uma uSathane ezamile ukugila, reset yourself. I know how busy you are. When you share with these young people, share to them about your studies. Share to them about how you're building yourself. I said kuMpumi, reset yourself ekukholweni kuqala. Don't go with bitterness in your heart. Build yourself in your most holy faith and ungathi uzibuilda ngoba ufuna ukuhlabekisa. Build yourself so that God will be happy and say, "Well done." And I think I like what I see. Nedlo asuke phambi kwami. Haleluya. So ke bathandekayo ngicela ukuma la ningabheki iskipa sakhe nilalele lokazokusho. Woza mfowethu. Konje kunale club le thole 3 yama mara asingayi lapho ne thina sisemoyeni thina. Sikhohliwe igama layo. Sanibonani ngegama lenkosi. Sese right bazalwane. Saqinile enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Amen. Sekusele 3 days. Kunengoma esiyiculayo ebholweni ethi sekusele 3 days ukuthi sifike la siyakhona. Sekusele kancane. Ukuthi siphumelele. Amen. Kusele 3 days ukuthi uNkulunkulu agoqe inyaka nebazalwane. And ngale 3 days yazi ukuthi kuningi njani uNkulunkulu angakwenza kuwe. If ukwazi iBhayibheli lithi ilanga elilodwa lifana nani? 1,000 days. Cabanga ilanga eli-1. How much more can he do ngale 3 days esele empilweni yakho? Amen. Mina namhlanje ngizothi funda ukubonga uNkulunkulu. Neda umbonge nje. uNkulunkulu awumbongi ngezinto ezimassive. Uthi yo, ya yabona le inkulu le. uNkulunkulu ya la ngiyakubonga eh. Awumbongi njalo ne. URevelations lapho uthi bancoba ngegazi lani lewundlu ne igazi lewundlu la uNkulunkulu akudlulise khona ne bese lithi bancoba nangani futhi nangizwi lobufakazi. Yini izwi lobufakazi? Kulokubonga kwakho uthi Nkosi ngiyabonga, yazi ungidlulisile la, mina bengingacabanga ukuthi ngizondlula la kodwa ngiyabonga. USathane uyayizonda lento leyo. USathane uma ungena ezimeni ukuyakuhlebela yazi uthini? Uthi nguwe kuphela la emhlabeni ocalayo ukungena. Unamanga. Khona bangena and bayenzani? Bandlula. Nawe uzoyenza njani? Uzondlula. Ngobani? Ngalo Kristu Jesu okupha amandla. There is power in gratitude. Yekela ukubalabala. Nayazi le ngoma ethi iyabalabala. Wena yekela ukubalabala. Just be grateful. Uyazi ukuthi i-gratitude is the spiritual warfare, is a spiritual weapon, I mean. Ukubonga nje isikhali sakho sakamoya. Yazi uSathane makabhizi lapha noma abantu bahlela bakufaka lapha bathi ya lokhu kuyoyenzeka sona so kuye, kuyoyenzeka sona so kuwe. Wena isikhali sakho yini? Ukubonga. Abantu mabaye emsamo wabo bayenza izinto ezizokugcindezela, nawe iye emsamo wakho uthi Nkosi ngiyabonga. Nalezi zinto lezi engingaziboni ongenzela zona ngiyabonga. Haleluya. Yazi ukubonga kunamandla kangakanani? Ukubonga kwasindisa uJehoshaphat nesizwe saka-Israyeli. More than 10,000 impi ibheke kuye. Yazi bebacula ingoma ethini? Give glory to the Lord, his mercies endures forever. Banqoba impi cabanga without izikhali. Just give thanks to the Lord, his mercies endures forever. Yazi ukusho njalo wena ukuthi unqoba izimpi ezingakanani? Uyakwazi mara lokho? uJesu makatshela lo mfana loya uthi uphetheni? Umama wakho kufakeleni esikhaftinini? Uthi lo mfana hayi 2 fish and 5 loaves. uJesu uthi letha la. uJesu wayenzani? Wathi baba siyabonga. Baba siyabonga. Kwayenzakalani? Kwadla wonke umuntu and kwasalela futhi. Abantu bahamba nezikhaftini. Yabo ukuthi ukubonga kunamandla kanjani? Ukubonga kuyakunqobela izimpi, ukubonga kuyakwazi ukuvala la wena ulekha khona. Just ngokubonga nje kuphela. Sekusele 3 days uNkulunkulu umbonga ngani? Haleluya. Mawufuna ukuswabisa uSathane, ubonga uNkulunkulu. Mbonge nje nede kuphela. Mhlawumbe wena uyacabanga ukuthi mina uSathane akangazi inkinga zami izincane, uyazikhohlisa, uyakwazi. As long ukuthi uNkulunkulu inkosi nomsindisi uyakwazi. And makakwazi fanele wenzeni? Ubonga uNkulunkulu. UFirst Thessalonians u5 16 17 18 lisinika 3 ama commandments. Number 1 lithi be joyful. Always be joyful. Mara uNkulunkulu uyazi ngidlula kuphi? Be joyful. Mara Nkosi uyazi ukuthi abantu bahlekisa ngami? Be joyful. Mara Nkosi kunini ngibhekana nalesimo? Always be joyful. I-command le yakusho mina. It's a commandment. Be joyful. Ngesikhathi sonke. Awubi joyful ngoba kwenzeka kahle ne? Uba joyful nanoma ngabe ungaboni wena kwenzakalani. But always be joyful. Command S2 ithi never stop praying. Nangelanga eli-1 ungazami ukuthi hayi nalomkhuleka ngisawenzi. Sizwana bazalwane. Imission kaSathane is to steal. Utshontsha ini? Utshontsha lo lwazi lwakho lomkhuleko ukuthi lo mkhuleko unamandla. Bese ubhubhisa ini? Injabulo le joyfulness le athi sibe nayo. Bese number 3 yini into afuna ukuyidestroy? Commandment number 3, be grateful in all circumstances because this is God's will for your life. Intando kaNkulunkulu ngempilo yakho yini? Be grateful. Akusho mina. Akusho mina. Macanthi nginamanga livakashele le verse. Uverse 18 uthi be grateful in all circumstances. Awubongi ngoba wena ubona kuhamba kahle ne? Akusho ukuthi makwenzeke izinto ongakazilindelanga uNkulunkulu akenzi okuhle. Ne? Mina makwenzeke izinto engakazilindelanga ngithatha as an opportunity ukuthi uNkulunkulu aziveze. Yonke into eyenzekalayo engakayilindelanga ngithi, "God, this is the time noma an opportunity ukuthi wena uziveze." Kunezinto engizicelile ngizikhulekele, ama opportunities angeke avele ngalendlela engibona ngayo. Kodwa nayi isimo engibhekene naso, reveal yourself. UIsaiah 55 yalifakazela uthi umcabango yami ayifani neyani? Neyakho kanye nezindlela zami azifani nezakho. So kumele wenzeni? Umbonge. uDavid usho njalo uthi mbonge Jehova mphefumulo wami nakho konke okungaphakathi kwami. Enhleke makabhala lama Psalms u23, the Psalms of gratefulness, bekabhala anga isimo sakhe besingasi grateful. Nanoma bhala athi noma ngidlule ethunzini logodi lokufa, bekakuphi? Bekasethunzini. Mara uthi wena Nkosi unjani? Unami. uNkulunkulu awumbongi ngoba kuhamba kahle kuphela, ne? uNkulunkulu nanoma kungahambi kahle wenzani? Uyambonga. Even though, usho njalo uDavid, even though, cabanga, just imagine. Bese uthi lapha mawulijamba uthi uNkulunkulu, "I prepare a table in the midst of your enemies." Yazi yini ama enemies wakho? Ama enemies wakho akusila abantu obabona ngamehlo. Sometimes ama enemies wakho can be anxiety, can be ilack, can be ungratefulness, can be ukubalabala. Ama enemies wakho lawo. But into kumele uyazi ukuthi uNkulunkulu itafula lidekelani ukuthi wena udle. All you need to do is to do what? Be grateful. Hallelujah. Bonga uNkulunkulu nje kuphela, ubone ukuthi yena angeke ayishintshe impilo yakho na. Yiwo ngikuzele la ngaphambili. Hallelujah. Singavala amehlo. Baba, in the name of Jesus, siyabonga nansi ithuba osenzele lona. Sibonga usithwele unyaka usacala, azange wasishiya njengoba wasithembisa, azange even wasilahla nangelanga elilodwa. Sometimes izimo esibhekane nazo besibona ngathi sosishilo, sosilahlile, azange even a split second wasishiya. Boloku uhamba kanye nathi, bosiloku sibambile ngesandla. Lapho besidinga ukuqina khona wasiqinisa, lapho besidinga ukuhlakanipha khona wasihlakaniphisa, lapho besidinga ukuthi sibone amandla akho khona wasindlulisa and saphinde futhi sawabona. Siyabonga ke Baba ukuthi unyaka ka2025 azange simkhone sisodwa, kodwa simkhone sinawe, hopefully and knowingly so ukuthi no 2026 sizomkhona sinawe, hayi ngamandla ethu kodwa ngamandla akho osinikeze wona ngalo Kristu Jesu osiphe yena imihla nangemihla. As we pray.